Siyakhuleka-ke Ndlondlo ey'nkulu, siyakhuleka emagumbini amanomhlaba, enhla nasenzansi, empumalanga nasentshonalanga, eningizimu nemaphakathi. Sefikile kusephakathi umkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehla linye, ikhehla laseNatali elincane ngeminyaka, elidala ngemisebenzi. Kuyajabula-ke ngani zakuthi siphinde sibe ndawonye kwenye i-episode engikholelwa ukuthi nizoyithakasela, niphinde nifunde futhi kuyona. Ngaphandle nje kokuchitha isikhathi, mhlawumbe aqale ngibonge laba sebeyithathile i-membership. Ngizolokhu ngixina indaba ye-membership because nami u-YouTube uyangiphusha ukuthi kufanele lesi sigaba sithi take advantage of lama-privileges asesinikezwe wona u-YouTube. So sicela nithathe i-membership bantwana bethonga. Kukhona i-package ya-R79 ngenyanga, kube khona i-package ya-R179 ngenyanga. Thatha nje ongangamandla akho, sikwazi ukukhula, sikwazi ukudlondlobala, siyi-channel. U-YouTube uba nendlela-ke yokuthi asigcinele leyo mali, siphinde sikwazi ukuyisebenzisa ukuthuthukisa umsebenzi wethu, sithuthukise ikhwalithi yamavidiyo esiwenzayo, sithuthukise ikhwalithi yomsebenzi esiwenzayo, kanye nezipho zethu esinazo, sikwazi ukuthi sizithuthukise, sikwazi ukwenza umsebenzi, sifinyelele ey'ndaweni ey'ningi emagumbini amanomhlaba. So kulaba sebethatha i-membership, ngiyabonga kakhulu bantwana bethonga, izandla yindlula ikhanda. Kulaba abasha abasanda ukujoyina i-channel, ngicela bandla ni-subscribe, ni-like, ni-share, ni-comment kuma-videos kuma-topic esikhuluma ngawo, ninganqeni, ningaphezi. Uma ngabe ubone ukuthi unezinto ezi-pressing kakhulu ofisa ukuthi uyixoxe nje nekhehla lamakhehla, ngihlale ngisho lokhu ukuthi i-WhatsApp line yethu akuyona kuphela eyabantu abazoza kumkhulu. Baningi esike sincokole nabo esingakaze sibonane, mhlawumbe futhi engeke siphinde sibonane face to face, kodwa kuwukuthi siyalulekana, siyaduduzana lapha nalaphaya. Ngoba phela lolu hambo ngihlale ngisho ngithi ukhala oluselude, kusakude lesiya khona bantwana bethonga. So ngicela siphathane ngezandla, siphathane kahle, konke sikwenzayo sikwenze ngeqiniso, nangobumnene, nangobusulwa. So kulaba sebenasikhathi eside, siyabonga kakhulu. Kwabasha aba-subscribe, ba-like, batshela abangani babo ukuthi kukhona i-channel, kukhona isikole sakamoya, kukhona uprofessor womoya, khona okungibiza kanjalo. Selize liyangijova leli gama la-professor wakamoya. Abake bangiteketise ngalo, omunye nje wamalokhunjana wama-contributors aqavile kwi-show, kwindalo Media and Podcasting. Siyabonga kakhulu bantwana bethonga. Ngaphandle kokuchitha isikhathi kasingene kwi-topic namhlanje ngizokhuluma udaba olujule kakhulu, bantwana bethonga, olujule kakhulu, engifisa ukuthi silalelisane kulona. Wenze sure nje ubuka le video ukuthi akukho okuzokuphazamisa, ngoba sizojula namhlanje, sizojula futhi ukujula kwethu bantwana bethonga kuzoba khona into ezibuhlungu esizambulayo. Ake siqale lana-ke. Umkhulu ngokubona nangokunothisa ukuthi uma ngabe sikhuluma ngesizwe sabantu abamnyama, we are becoming more and more of a youthful nation. Sesizingane kodwa sesikhulile ngokwama-responsibilities esesinikezwe wona, ngokwama-responsibilities nama-duties esesithweswe wona, esithweswe wona ngokwakamoya, sathweswa wona ngokwasedlozini, sathweswa kona ngokwempilo. Kuney'ngane ey'ningi ey'ncane nazo esezinani, esezibusisiwe zaba nabantwana abancane. Kuney'ngane ey'ningi ey'ncane esey'seledengwane emakhaya, osekuyizona abazali. So ilokhunjana yethu isiyasiphoqa ukuthi sithi uma ngabe senza amavidiyo, sikhuluma ngokwambuleleka, sikwazi ukuthi si-include nale audience esingacishe singayinaki uma ngabe sikhuluma ngezinto zaka-spirituality, spiritual awakening, nama-spiritual challenges-ke esiba nawo nje in general siyabantu abansundu. So namhlanje ngizokhuluma ngokuthi uyibona kanjani ingane yakho encane ukuthi ayi, lo mntwana wami uphume nabo abantu abadala abathize, khona bambethe. I-topic manje njengoba ngisayi-introduce-a, mhlawumbe ungacabanga ukuthi izoba mnandi, kodwa njengoba ngizoqhubeka nje ngilinabe kabanzi, izongabi futhi mnandi. Kodwa-ke izinto umkhulu ambuleleke zona lezo, nangendlela abantu engi-interact-a nabo bakhombile ukuthi sikhona isidingo sokuthi kube khona i-episode lesikhuluma khona ngalokho esizokhuluma ngako namhlanje. Okuyini? Iy'ngane ey'sencane ezithi zizalwa ube uyibona ukuthi le imbethe, okanye le imbethwe imimoya ethize, abantu abathize, imbethe imimoya ethize,
or imbethwe abantu abathize basethongeni nasehlosini. Iyajula-ke bantwana bethonga inkulumo enjalo. Mhlawumbe sikuveze lokhu kaningi. Lezi iy'ngane ezizothi isancane ikhombise ukuthi ayihambi yodwa, yengamelwe. Isikhathi esiningi lowo mntwana usuke eqhamuka kumzali onomzali wakhe akade beyiziba i-calling, akade beyi-cross-a beyibalekela i-calling. So siyafika isigaba kwi-calling yakho la ekuzofika kuhlale khona abantu abadala kugogo. Ugogo azenzele okwakhe nje okubheke eceleni. I-youth-ke endala, not i-youth man, abantu abadala abasesigabeni sogogo, i-majority yabo ngalesi se-apartheid ikakhulukazi abakwazanga, in fact they refrained from accepting i-calling during the apartheid era. Why na? Because lezi zinto lezo were being demonized, statutory as well as ngokwakalokhunjana nje, ngoku-interact-a nje nabantu nabelungu, ukuthi babeyithatha njengani, njengobugqwirha obuthize, njengobuthakathi obuthize. Lesi sipho sabantu leyo nto yahamba yaze yaba nomthelela nasebantwini babukana bodwa as abathakathi, kepha umuntu ebenesipho esihle kangaka sokhokho basendulo, sokhokho basemandulo, okhokho bokhokho ababemfumbathise sona. So ngesikhathi ugogo ezoyibalekela lento ngezizathu zakhe, bebenenkani-ke abantu abakhule around i-apartheid. Abanye babo, i-majority yabo baze bashona bazi ukuthi bane-calling, kepha basho futhi baze bashaye ngonyawo phansi bathi mina ngeke ngize ngisithathe isikhwama, mina ngeke ngize ngithwase, mina ngeke ngize ngibe isangoma, mina ngeke ngize ngibe ukuthi. Baba nenkani-ke i-majority yabo. Bazala laba okuwomama bethu manje. Mawunomama nje ono-65, 70 njengamanje, bazalwe yilabo-ke laba engikhuluma nabo abaphuma kakhulukazi kule nto, kule era ye-apartheid. So uma wakho naye yathi mayifika lento ngokubheka umlando wasekhaya ukuthi cha lento iyabalekela, iya-double cross-eka. Mhlawumbe naye wazama wanenhlanhla waphutshuka enazo iy'nkinga ayenazo, wahamba ayocasha esontweni. Abanye kwabasebenzela ukucasha esontweni, noma singeke sithi kwabasebenzela ngoba bakushiya ngasemuva ekugcineni kosuku, kodwa yena umuntu wagcina ehambile. Usabhekene namacala-ke loyo muntu. Ngelanga soke sixoxa amacala abantu ababhekana nawo, ababalekela i-calling, ababalekela isipho sabo, ukuthi iziphi iy'ngqinamba zokuqala abahlangana nazo uma ngabe bedlulela beya ngale kwethu. Yafika-ke lento isifika kuthina-ke manje, yafika kuthina, nakuthina kwakhona umdonsiswano. Yaqala yavela kwabanye bethu. Yabona nje kule generation yethu, o-30 years, 35, 40, 45, ibabambe shiqi. Engambambile ibambe ingane yakhe. Angiyichaze nje ngiyibeke kanjalo, noma ilumele injalo. Engambambile yilo osathi hayi, osadembesela, kodwa iy'ngane zakhe sezinenkinga. Futhi ubonile ngokuzaleka kwazo ukuthi ayi la bathi ngizala olunye uhlobo la. So ngifuna-ke sicathulisane abantwana bethonga ukuthi mase sesenzekile-ke isigameko esinjalo, ngeke sisaku-correct-a, ngeke sisaphindela emuva, kepha-ke silungise-ke indaba yomntwana angathwali izinto ngampela ezizomsinda ey'fikela nje emhlabeni. Umntwana-ke ozalwa engamele, embethwe abantu abadala asebenolaka kuyena, ombethwe izidalwa esezinokuhluthuka ngesimo sokuthi kade sizama ukufuna indawo kulesi sizukulwane, basichithe, siphinde sidlulele phambili, basichithe, sesisafika kumntwana. Lo mntwana at birth uba nezinto ey'hlukile, nje ukuzaleka nje kwakhe uba nezinto ey'hlukile. Mhlawumbe okunye nje singafanele sikubalule okucommon. Bazozalwa babe nesifo sabantu abadala, emncane abe nesifo nje, isifo sabantu abadala. Mhlawumbe uzoba ne-asthma. I-asthma is very common emntwaneni ozalwe ophume nedlozi, ozalwe embethe imimoya ethize, noma embethwe zidalwa ezithize. Uzoba asthmatic. Ngikhuluma ngomuntu i-asthma yakhe ezoqhuma nje esazalwa nje.
esanamasonto, eney'nyanga, already uselokhunjwa ngo-asthma. Isikhathi esiningi kaningi bantwana bethonga, loyo mntwana usuke ephume, kuyakhulunywa ngaye, kuyakhulunywa kuyena, khona iy'nkulumo, khona iy'bopho kuyena, kulaba abambethe nale mimoya emembethe. Ibucayi-ke bantwana bethonga le topic yanamhlanje, angifuni ukuqamba amanga. Kwamina njengomuntu osebenza kakhulu nabantu, kukhona umuntu okafika angibekela udaba, ngizwa amehlo egcwala iy'nyembezi. Into mase isiqhamuka kumntwana kanjalo ngaleso sizathu. Enye into e-common, another common sign nje ukuthi hhayi, lo mntwana wakho uze nabantu abadala, umbethwe futhi umbethe. Futhi njengoba ebambethe nje, embethe le mimoya embethwe yilezi zidalwa, sekunesimo solaka olukhona. Ngobani? Kade into yasekhaya iphazamiseka, ingahlaliseki, sebefuna ngenkani ukuhlala kulo mntwana. Umntwana wakhona enye into azolokhunjwa ngayo, kwiminyaka nje esamncane, uzohlala afune ubani, abe ney'mpawu kunale sifo sabantu abadala, abantu bakudala ekwakuthiwa iphika. Kwakuyisifo nje sasi-common iphika. Yabo umuntu uzoba nalezi mpawu zaloko, abe ne-difficulty breathing, yabo? Kube ney'nsuku, ikakhulukazi i-weather mangabe izoguqubala noma lizonetha, yena izomvuka leyo nto. Kodwa mncane lo mntwana, kungabe usewuhabulephi lo moya? Yizidalwa asuke ezembethe, imimoya esuke imembethe, asuke ephume nazo. Loyo mntwana usuke nabantu abadala. Umntwana onabantu abadala unokuthi mangabe esanda kufika emhlabeni, kube khona nje ukugula kwakhe okucishe kumbuyise kwelamathonga. Izinto nje ezi-common, abe nje nokugula okuthize, abe umntwana oncikiselayo, futhi oncikisela ngale ndlela yokuthi hhayi, impela impilo yakhe iyancikisela, incikisele kakhulu bantwana bethonga. Naloko kugula okuzombuyisa nje ku-5-2, uyabona lokhu kugula lokhu okunyakazisa umndeni wonke, okuzonyakazisa umndeni wonke. Uthole ukuthi mhlawumbe umntwana uzalelwe la e-KZN, kodwa uzogula nize ni-notify-e iy'hlobo zenu mhlawumbe ezise-Western Cape, ezise-North West, eziseMpumalanga, kunyakaze umndeni wonke. Akufikile-ke umntwana noma imuphi lapho, ufike umntwana ombethwe abantu abadala, futhi njengoba embethwe abantu abadala nje, sebehamba nolaka oluthize phezu kwesabelo sempilo yakhe. Yizinto-ke esibhekana nazo on a daily lezi masixhumana nabantu esisebenzisana nabo. Ingakho ngibone kukhona isidingo sokuthi sike siyenze i-topic ngale nto, ukuze iy'ngane zethu sikwazi ukuzi-identify zisakhula ukuthi hhayi-ke sekwenzeka indaba la. Usheshe uqale nje, usheshe uqalise nje, umqalise nje umntwana wakhe izinto ezithize, ukuze kwenza impilo yakhe ibe ngcono. Uzokhula-ke lo mntwana, abantwana bethonga, uzokhula ekukhuleni kwakhe. Isikhathi esiningi ukudla lokho kwey'ngane, ukudla lokhu kwey'ngane nje, lokhu kwey'ngane akubasuthisi. Uthi emncane kodwa uthole ukuthi ukudla okumphatha kahle ilo kudla kwabantu abadala, ukudla okusolidi, futhi ukudla impela okubonayo nawe ukuthi hhayi cha, kuqinile bo, for lezi y'nyanga ey'ngaka usekwazi ukudla kanje, kodwa kumbe ikona . Isikhathi esiningi lezo y'ngane isuke imbethwe, isuke ingahambi yodwa, cause already kukhona iy'mpawu ey'khombisayo ukuthi mina ngimdala kunalokhu enikubonayo la, lesi siqu sami enisigonile, ngingaphezu kwale minyaka. Uzombona ngokuthi asheshe afune ukudla okusolidi, futhi lokhu okuqinile okwangempela okudliwa abantu abadala, uthole ukuthi ikona aku-enjoy-ayo-ke lokho kudla. Lokhu nje ubisi ney'ncence kucishe kungamsebenzeli loyo mntwana. Usuke ephume ney'kweleti-ke loyo mntwana, usuke ephume ney'kweleti. Kuzohamba kuhamba empilweni yakhe, kube khona izinto ezifunekayo, kube khona iy'nsebenzo ezifunekayo kuyena, ngoba akahambi yedwa. Okunye nje mhlampe, another common sign
Another common sign would be izinto ey'njengani, mhlampe ekukhuleni kwakhe umntwana kukhona isigaba la umntwana uthole ukuthi ukhonze sebeyaqala bayadlala, bese abancane beba njalo. Lo ophuma embethwe uyaye ahluke kunezinye iy'ngane, uyaye ahluke kwezinye iy'ngane. Isikhathi esiningi kaningi uzomfica lezi iy'ngane zimngungile yena, kodwa mncane zimngungile, khona into ayishoyo kuzona lezi iy'ngane mhlampe adlala nazo futhi esey'the ukuthi xaxa kunaye. Phatha, badlale, kodwa unale presence, unale commanding lokhunjana presence ukuthi uma ngabe ekhona, uma ngabe ekhuluma something even kuy'ngane ezingangaye ziyamthobela indlela thizeni. Uma ngabe umzali who is not observant ungase ungayiboni lento, ingase ikweqe udlule, but khona iy'ngane okuyibona ey'khulu ukuthi hayi man, lo akayedwa lo. Lezo y'ngane-ke ey'phuma zembethwe or zembethe imimoya ethize, zembethe imimoya ethize noma zembethwe izidalwa ezithize, ziyaye zibe nayo-ke leyo nto yokuthi zikhomande i-respect ngisho ebantwaneni abadala kunaye. Omunye uzothi uma ngabe uyomlanda e-creche, mhlawumbe useqalile usehamba i-preschool, uthisha loku ejoka ethi, eyi, akeve ehlukile lo umntwana. Uyazi bavesane bathini othisha? Bathi yazi lo mntwana ukwazi ukubhekana nomntwana ohluphayo la esikoleni, kodwa make kwasondela yena lo mntwana wakho, iyathoba leya ngane, kodwa kahle hle inalobudlova obukhona, kodwa uma ngabe kulo ayimdloveli. Ngisho ibhuli yasesikoleni iyamcwecwa nje, abamu-understand, iyamcwecwa. Uma ngabe kunama-functions esikoleni, mhlampe let's say kune-sports day, kune-character day, uyifica le ngane yakho engikhuluma ngayo enabantu abadala, esancane engaka. Ngikhuluma ngey'mpawu mina, kufanele uyinothise zikuhluphe. Ungazijabulela uma usabona ingane ikwenza, uthi hheyi uhlakaniphile, kanti loko kuhlakanipha kuzohamba kuhambe kukufuna izinto ezithize wena njengomzali, kumfuna izinto ezithize njengomntwana. Uthole ukuthi mhlampe i-character day, sport day, kufike nabazali. Lo mntwana lo nabantu abadala uyakubona ukuthi in as much as e-participate kulama-activities enziwayo la esikoleni, kulama-activities, kulama-games, kodwa futhi somehow uyena onakekela lezi iy'ngane, uyena okwazi ukubona oqhuzukile, uyena okwazi ukubona osenomrhuzuko, uyena okwazi ukubona osegijimile, osefuna ukuphalaza, uyena okwazi ukubona ophatheke kabi ongawinanga. Uyomfica bakhamfatha labo bantu, uthole ukuthi abanye mhlampe bama-grade angaphezu kwaleya kuyona. Ngikhuluma nje nge-preschool level, izinto azenzayo, grade R. Uthole mhlampe ushaya u-grade R, but mawukuthi bahlanganisiwe esikoleni, umfica ekhamfatha iy'ngane grade 1, grade 2. Umfica kukhona into ayichazayo, angungu iy'ngane amanye ama-grade angaphezu kwakhe. Akayedwa-ke loyo mntwana, khona into ayiphethe loyo mntwana and inkulu. Ngesikhathi esithize izoqhuma uma ngabe umzali onganaki, kodwa thina abantu bakamoya kakhulu siyakwazi ukuyi-identify-a iy'ngane. Nami nje ngiyimina uma ngabe ngiye kwi-parents bani, I mean o-sports day, etc. Ngiye ngithi uma ngihleli egrawundini ngibabone uma be-interact iy'ngane, ngisho ukuthi lo kukhona okukhona la, kodwa phela angeke-ke ubatshele abazali, usuke ungahlangani, usuke uyodlala ngithi nawe ney'ngane zakho. So ngenza le video bantwana bethonga ukuthi ake siqaphele iy'ngane zethu, yazi i-history yakho, azi ukuthi selibalekelwe kangakanani lolu bizo lasekhaya, senisi-avoide kangakanani isikhwama, senili-avoide kangakanani ubizo. Khona kodwa ingane ezofika ihlalekela lento ngenkani encane nje impela. Again, uma ngabe sidlula mhlampe kwisigaba sabo-preschool, ECD, mhlampe siye emntwaneni osekhulile nje, mhlawumbe oseqala i-high school, uzombona ukuthi hayi lo
Ngesikhathi iy'ngane zik-enjoy ukuphuma, mazibuya esikoleni iy'ngane ziyahamba ziyodlala nomakhelwane, ziyahamba ziyodlala ey'ndaweni ey'thize, zikhonza ukudlala nje iy'ngane. Lo wakho umbethe wabantu abadala, kuzohamba kuhambe adlale ney'ngane, adlale ney'ngane. Akadlali isikhathi eside nazo, zibuye zimbhore, asuke kuzona. Azishiye nje zidlala emnyango, mhlampe zimvakashele ngisho ekhaya. Ay'shiye zidlala emnyango, ay'ngenele endlini. Esikhundleni sokuthi angene endlini mhlampe abuke mhlampe ama-cartoon, hhayi, akayi kopopayi, akayi. Avele ay'thathele ipeni ay'drowele, ay'drowishele, azenzele umsebenzi wesikole, ubone ukuthi lo mntwana ngeke. Uyabo? Ngobani? Ontanga yakhe bahlale angakwazi uku-relate-a nabo. Kodwa naye lento ngaleso sikhathi usuke engakazi ukuthi kwenziwa yini. Uma ungase umbuze ngeke aze anake. Mhlampe uma umbuza ukuthi hayi bo yini indaba ungadlali nabanye, uzohleka nje athi hhayi ngisuke sidlala, uyabo? Ngoba kwayena akakwazi uku-articulate-a ukuthi kahle hle what is happening, yini le ayifilayo ngaleso sikhathi. Ukujula abantwana bethonga lokhu engikukhulumayo, ukujula okukhulu kwasethongeni nasedlozini ukuthi ake sifundeni iy'ngane zethu, sizinakisise. Ngiyazi kuningi esidila nako, abanye bayasebenza, abanye bayafunda, sebeba nabantwana, abanye basandoba nemindeni, abanye basandongena emshadweni. Kuningi esidila nako, kodwa tadisha iy'ngane zakho. Ifu elikhulu ongalenza ongazenzela lona, ukutadisha iy'ngane zakho. Uyazi umntwana wakho from A to Z. Uyazi i-history yomndeni wakho from A to Z. Uzazi izinto eziyiy'kweleti zasemndenini from A to Z. Ukuze impilo yaloyo mntwana ibe ngcono kuneyakho. Ukuze nje impilo yaloyo mntwana ibe ngcono, angahlupheki ngale ndlela le ezokwenza ukuthi uma ngabe usungasekho eduze kwakhe, uthole ukuthi lento isiyamxaka. Another common sign mhlampe kuzoba besides ukuthi hlampe udlala isikhathi esincane nabantwana, kodwa ngathithi ikhampani yakho uyi-enjoy-a kakhulu kunokuthi ayodlala nabanye. Uzoba umntwana olunye uphawu, uzoba umntwana onokuhlalehlale aqhamuke nemibuzo ejulile nje. Mhlampe let's say nihleli e-sitting room, nibukela i-TV, mhlampe kade edlala ngaphandle, abuye nje nombuzo owodwa oqinile. Uthi mawuthi uzama ukuwucabanga lo mbuzo ubone ukuthi hhayi ngeke, akufuneki ngiwuphendule mawala. Ngoba uyazizwa ukuthi ngathi ngikhuluma nontanga yakho noma ngikhuluma nomuntu omdala kunawe. Ezinye-ke iy'mpawu zomntwana omncane umntwana ozelwe embethe. Kukhona izinto ekuzohamba kuhambe ay'fune loyo mntwana. Futhi uma kuwukuthi akakafiki kulesi sigaba sokuthi mhlampe udinga ukubohliselwa, kuthiwe asike sixolise ebantwini abadala, ake sishweleze, siceleni imidedela athi ukuqhubeka nesikole. Loko ngisakhuluma ngako ukuthi uqhubeke nesikole. Omunye-ke kuzoba khona isigaba ngampela, angithi lento kade ifuna ukwakhela, niyikrosa, niyibalekela niwumndeni, niyibalekela niyisizukulwane. Masifike kumntwana, omunye uzovesa yithi anizomhlakaniphisa kakhulu, ahlakaniphe kakhulu kuze kweqe, aze aphazamiseke emqondweni. Kodwa uma ubheka ukuphazamiseka kwakhe, kusuke ekuhlakanipheni, hhayi ukuthi uphazamiseke nje ubengazi lutho, uhlakaniphe kwaze kwanjani, kwameqa. Labo bantwana badinga kukhona amalokhunja, kukhona iy'nkamba ey'thize eke kufanele loyo mntwana alungiselwe zona ukuze kudambiswe lento yakhe. Ngake ngakhuluma kwenye ividiyo, ngikhuluma ngesithunywa esiphakamayo, even emntwini omdala nje, isithunywa siyayibalekisa ingqondo. Uma ngabe singahlalisekile kodwa sifuna ukusebenza, hhayi uyagula, ugula emini kabha. Ugule nje emini kabha, futhi ugule emahlayeni, kuloku kuthiwa hhayi uyazenzisa, uyadlala. Kanti isithunywa sakho sesikweqile kakhulu, saba ngaphambili kakhulu. Wena ngokomzimba physically nangokwakamoya usunjani? Uphansi, usemumva kunaso. Siyanqobana, siyambozana isithunywa. So, nakhona ebantwaneni kuyavela kanjalo. Ahlakaniphe kakhulu kuze kumeqe. Kwesinye isikhathi ahlakaniphe kakhulu eklasini, kodwa mase kubhalwe i-exam, ngathi iphepha lakhe alibhalwa uyena. I-script sakhe masibuya
siyi-opposite yalo mntwana lo wena okade umenzisa ama-homework everyday, ey'phendulela kuma-homework. Amanye ama-homework azazenzele wona ekhaya, kodwa mase sekubhalwe i-exam, hhayi khona. Lowo mntwana kukhona abantu abambethe. Lowo mntwana akahambi yedwa, lo mntwana unabantu abadala, lo mntwana uphethe imimoya enzima. Le mimoya nalezi zidalwa ezikuyena sezivele zisesigabeni sani solaka. Fundani abantwana benu, bantwana bethonga. Singahluphekisi iy'ngane, siy'dlulise kukona konke le mmese esesidlule kuyona thina. Yebo, kuliqiniso ukuthi lolu hambo lunzima futhi uhlakaniphiswa kulona ubunzima ohlangabezana nabo. Kodwa phela ake sinciphiseni, kukhona izinto ezi-unnecessary esidlula kuzona kulolu hambo lwethu lwe-spiritual awakening, ekufanele ngabe asidluli kuzona, kepha sidlula kuzona ngesimo sokuthi abazali bethu bebenganaki. Ake sibeni i-generation entsha eyenza kangcono ey'ntweni zamasiko, ey'ntweni zobizo, nasey'ntweni zani, ekulungiseni o-wrong basemndenini yethu. Omunye-ke umntwana mhlampe uzongahlakaniphi qobo-ke, uzongahlakaniphi nje qobo, abe nenkinga nje makufundwa, kodwa mangabe ukhuluma naye, having a normal conversation nje, uyambona ukuthi no, this one is sharp, no, he or she is switched on, uyazazi izinto, kuyakhulumeka naye, uyakwazi uku-maintain-a like a sound conversation. Kodwa mangabe engena nje eklasini noma engena emagcekeni esikole, kube khona isithi elithi avele nje adume upotiyane umntwana adume upotiyane ngendlela ongaze uzuyibona, gada lapho, khona inkinga, khona ukushaya amanzi. Lowo mntwana akahambi yedwa, umphethe, khona abantu abamngamele, kukhona abantu abamngamele. Ngithe angikhulume nje ngesigaba sezingane, so iy'ngane zigcine e-high school. After i-high school lowo muntu ngisuke ngingasamthathi njengengane, usuke esekhulile. Asike sithi mhlawumbe abantu above 21, 22 kuya phezulu, sebengena kwesinye isigaba sentsha. Kodwa nje namhlanje kule episode bengifuna sixoxe nje ngey'ngane zethu esiy'khulisayo ukuthi ake siqapheleni lezi mpawu. Uma kukhona ingane esinalezi mpawu esengiy'balile, uyongibuza ungiphala ulimi ngokuhamba kwesikhathi. Kukhona into ezizokhaleleka, ezizofunakala kulowo mntwana ngoba akahambi yedwa. Umbethwe futhi usembethwe abantu asebesesigabeni solaka. Cama-ke bantwana bethonga, ngicela sibambe namhlanje ephuzweni namhlanje. Lo umkhulu Gwabeni, ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye, ikhehla laseNatali elincane ngeminyaka, elidala ngemisebenzi. Siyathokoza-ke emakhosini, emagumbini amanamhlaba la nikhona, sinicelela ukukhanya, sinicelela impumelelo, sinicelela inqubekela phambili.